okuningi sokukhuluma uma babuhlobo sinikeze ithuba nakusasa ngegama lika Jesu. Amen. Sibona uNkulunkulu ukuthi yini yona ayifuna enhlizweni zethu namhlanje. Awuhlesele ndodakazi yami. Amen. Ukuthi egameni likaHleso ndodakazi ngegama lika Jesu. Amen. Yebo. Ngifuna ithuba lakho. Yes. Amen. Kaya lihle kaya lami mangingene esa kaya lihle ngisindisiwe kwaba ngumusa kaNkulunkulu konke ngiyikho umusa ethi amen. Akuzange kube ngawami amandla. Asibonge ukuthi ubabuhlophe asenzele ithuba mina uma uhlophe dokotela wami asenzele ithuba lokuthi sibe ingxenye namhlanje. Siyabonga kakhulu. Asibheke bazalwane izwi uNkulunkulu. Glory to God. Therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. All things are passed away, behold, all things are become new. Therefore, if anyone is in Christ, is a new creature. All things passed away, behold, things has come. If anyone is in Christ, which Christ is a new creation, a new creations in Christ. We are called to put our new self because we are created to be like God. We become more like God by implementing the teaching of Jesus, our life. Baba ngolibusisa izwi lakho. Ngegama likaKristu Jesu.
waseNazaretha in Jesus mighty name. Ngemvume yakho ngohlobo ngicela ukukhumula lokho ngokufaneleyo basalwane ngoba ngezwe ngizulile omningi kule ndawo ngegama lika Jesu amen. Ngivumeni ngixoxe kafishane dokotela amazwi amnandi kangaka. Ake sizwe la uPaul uyena obhala lencwadi. It's not about the book, it's epiclis ngoba yena ine signature yakhe encwadini uPaul ayibhala enye ezinye lezi azibhala ebhalele ibandla laseKorinte igama lika Jesu libonge. Ibandla leli elaqala endaweni eyayinento eningi kunevanga yabantu ababephila khona. So engathi incwadi yaseKorinte yabhalwa ebhala uPaul indawo efana nendawo yitheku la okuhlangene khona isizwe eziningi. Kwezinye izindawo uyathola ukuthi uPaul uma ekhuluma ungakhuluma ukuthi angabavumeli abesifazane ukuthi mabakhulume ngoba kwakuyindawo ene-chaos. Kodwa kwase kuba khona abazalwane ababephendukile bebalelwa izono uThixo wasexwalele. Igama lika Jesu libonge. Manje ubhala lamazwi kafishane uthi umuntu ekuKristu usesidala esisha. Amen. Uthi okokuqala kodlulile sokuvela ukusha. Uyabona lele manje behold. Amen. If any man be in Christ, yaleka blessed in Christ, kusho ukuthi umuntu esekuKristu. Amen. Akube sabalelwa ukuthi uqhamukapi noma i-background yakhe ithini ngezulu lakhe. Amen. Kuleli bandla akhe bazalwane kunezinto eziningi uma ebhala uPaul mawubheka incwadi chapter 3 kwezinye indawo ethi ngezwe khona abazalwane ukuthi kukhona umoya okhona. Abanye bathi ngowaPaul, abanye bathi ngowaPaul, abanye bathi ngowaKefas. Kodwa amazwi ekufuna ntambama okusithandazele kona ukuthi umuntu bafethu sekuKristu usidala esisha. Amen. Abantu bakuthiwa usidala esisha. Amen. Okusho oqala kuyadlula. Uyabona thina amen awesabalelwa izono engizenze ikhiphi bazalwane ngingasazi. Haleluya. Uyabona khona ubaba eseza attenda uDr. Mutlafu wakhuluma into bazalwane ukuthi thina sesikulunga kaNkulunkulu. Igama lika Jesu libonge. Uyabona angakalungile mina ngokwami. Amen. Kodwa ngikulunga kaNkulunkulu ngoba umuntu bese kuKristu isidala esisha ukuthi kuyenzeka ukuthi abalele umuntu umbalele wena izolo lakho. Amen. Ukuthi sibanibani ngiyamazi ezi1 and 2 and 3 ngoba siphuma background sishayiwe izinto ezithina. Kodwa uma ngifika kule verse amen ngivele ubone umusa kaNkulunkulu ukuthi awu bafethu umuntu esekuKristu hayi sesontweni. Amen. Kodwa masekuKristu wesidala esisha kodwa impilo yakhe ishintshile. Amen. Ngokuthethelela kwezono ngoba uThixo wakuthethelela uyakuthethelela usazokuthethelela. Amen. Ubayeka abantu. Amen. Msalwane wami yokuthi bakwazi izono lakho. Ngishusha into eyodwa yokuthi umuntu esekuKristu wesidala esisha ulakuzobazalana uyadlula omdala khona kusha ongakwazi kodwa uthoba umuntu besekuKristu. Amen.
amen. Yokuthi ngeke wazalelwa ekhaya kodwa manje sekuKristu wisithandwe esisha noma ngabe ubasa abazali bakho kodwa manje sekuKristu wisithandwe esisha noma ngabe walahlwa kodwa manje sekuKristu wisithandwe esisha noma ngabe ubaba wakho umazi kodwa manje sekuKristu sabani kusakuKristu wisithandwe esisha bayana basizwe bakho yadlula konke kukhophekana kwalomusha kwalomusha oh haleluya kwalomusha kwalomusha msale there's something is coming haleluya there's something is coming suzenzelota ngokuhlophe yokuthi wena Jesu ngiyakubonga yokuthi akadawo ukuthi ngubani kodwa babambikelo ngamukela amutese kuKristu tabesisha istabesisha bazalwa kama istabesisha ngingumqondo phezu kwabankopi ngiyikalifa phezu ikalifa okokala kuyadlula bazalwane noma ngabe ngabashaya kisolo kodwa ngafika kuKristu ngafika kuKristu ngafika kwaNkojuleyo ngafika ku-Alpha no-Omega ngafika kwamgaba wesithulu ngafika kwamthatha isono sami wayithola isono sami noma ngabe uyazazi kodwa ngawumuntu kuKristu thathaza njengomuntu kuKristu thathaza njengomqobi uthi ngiyabonga Nkosi ngoba ngikuwe hamba nawe uthi mhlawumbe uhlabene naye amen ebuthimeni uhlale seduze kwami awukuhamba nami uhlale kuqedi wami noma kunyama ebukhanya wami uyabonelelwa uJehova obaba ebuthimeni uhlale kuqedi wami uhlale seduze Hallelujah. Uyabona leli verse mamuhlophe lithi uyakuba nathi akasoze ashiye akasoze asiyeke. Uyakuba nathi kuzoba sekupheleni. Amen. Kanjani ukuthi uba nathi kuze sekupheleni?
ngamshiya akusoze ngamyeka. Kusho ukuthi noma ngabe ngithi uNkulunkulu hamba na uyazi kodwa akasoze yena ngiyeka futhi akasoze ngishiye usayindaweni zonke. Why now? Ngisafeni nokuthi ngamutani uKristu ayibasofuna ukukhuluma lonto. Wisitaba esibazalwa akakube engqondweni yethu iphathe ngempela ngompela kaNkulunkulu nikhumbule isini lenziwe ingqondo yethu sana sabanele esonweni esasenza ngomngazi kodwa masasukuye sizithola ezintsha abaqala abanjani bazalwane yethu kudlulile kodwa khona omusha khona hamba nalamazwi ukuthi hayi madoda ngiyabona mangivuka abe noma bakhona abandibona noma kukhona phana siyizinto ngobuhlophe okukhulu lesingiyiphathe yabona ngilele ngoba kumele umuntu uKristu abasidingo sabathimoni nabayazi ukuthi mama umuntu esekukristu wisitale sinyabasa. Hallelujah. Until the seven power. Hallelujah. Yabona noma ngabe mkhona imimoya enebusuku kodwa ayikwazi ukufawoma uyangisungeza yena ngemuva nangaphambili. Oh hallelujah. Uyangisungeza yena ngemuva nangaphambili. Abekhulume nawo amen. Ukuthi akabasebenzi manje kodwa mama umuntu uKristu. Wisitale sish. Amen. Yakuthi kade uyifuna lento bathi uyithole hamba ngayona udayi bakuthi asaba uKristu wisitaba esisha ngihamba ngikhululekile. Haleluya. Uhamba nami kumncedi wami uhlale seduze kwami bese ngiyayithela itafula phambi kwezitha zami mina ngesenjani bese ngiyabona sibone kusasa bangude kuKristu wisitale esisha okuqala ngempilo sokuvela okuhle angithandeza ngalamasi hlazo khona la ekhaya ola endlini bothi bakumthelesi akikho kuKristu. Amen. Bayibona message amanje imfishane sathi ngokukhuluma ngempela kodwa namhlanje anekutshela nathi into emnandi akuqinisekise ukuthi ngoba kuKristu awusakhathazeki. Hallelujah. Yabona sefeni. Yabona ngoba usuKristu. Konke kuyenzeka. Hallelujah. Yabona ngoba usuKristu. Nalokho ungakakutholi. Yes. Amen. Ukuthi into endawo yakhe. Mama umuntu esekuKristu. Wisitalo njani? Hallelujah. Umuntu uNkulunkulu ukubuka. uNkulunkulu ngaleliso lakhe. Amen. Akabunga lelisika leliso abantu abakwaziyo. Kodwa mama umuntu esekuKristu ebazalwane. Uyabona ngikhululeke phakathi ukuthi ubaba nomama abashadanga. Kodwa hamba into yodwa yokuthi umuntu wesekuKristu. Wisitalo esisha. Yokuthi wazalela ekhaya kodwa mama umuntu esekuKristu. Nokuthi ngendlela awuwazi untaka wakho wakhuliswa ugogo kodwa wafa kuKristu. Wafela wasitanda sijabulisiseni ukuthi awudukanga bhekani khona usha hamba ekubuleni kaNkulunkulu yawenza indlela ehlane kangekho khona ngikufunele indlela ngoba uma umuntu asewuphethwe ukufunela niphathele ngisole namuhla naphakade niphathele ngindlela entilizophila akakho ngempama phambi komuntu asekuKristu niphathele redemption. There's no condemnation in Christ Jesus. Accept the gospel. Accept Romans chapter 8. Accept the gospel. And accept the gospel. They accept the gospel. They accept the gospel. They will accept the gospel. Mama will Christ Jesus. Mama will get the nyama. Mama will get the mamoya.
Esishala. Uma umuntu Kristu wesithandwa esisha okokudala kuhlulile uyabona mase uKristu kuyadlula okokudala isono lakho alinasabazi ngoba nasikele uKristu amabhadi namasho namakhesisi kuyadlula ngamuntu sekufela. Ukatazwa yini ngomuntu masekuKristu? Katazwa yini usebenze abantu abanomsebenzi bakamabhida yonke engamabukela awonke wokala ngehlula akasedlulisela sana wokala konemusha uthole laba bakuKristu. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Noma kuyasokonzima kusathandazeke. Hallelujah. Hallelujah. Abona uyahlangana hlangana. Kodwa athandaza umthandazo uthi ngiyabonga baba kuKristu. Yeah. Ukuqala nje. Amen. Ngoba sonke sikubhekele nazo 2022. Isidedlulayo. Kodwa lithi iBhayibheli umuntu ekubazalana. Wisdom siyami. Ukuqala usiyami. Kuhlulile. Amen. Ayisabalelwa. Yonke into ayenze ngazini. uNkulunkulu ubheka into eyodwa uthi nakifa la. Mawude uKristu. Isithalesile. Siyabonga baba, siyabonga uNkulunkulu. Hallelujah. Your word. And person wayonzo noma singebenga luthola lesitho ephatheka kodwa sibambile yodwa uthi uKristu. Isithalesile amaqala ngehlula. Wena wedwa bamalile indodana yakho esona yodwa uJesu Kristu ukuthi benefa babona amandla amhlabezana nathi singayikhohlwa le identity singayikhohlwa ubunjalo bethu dawo bamude kulo Kristu isidale sisha